Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande okubingelelayo, ndlalifa izulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga ke muhle uNkulunkulu wethu, siyambonga ngalesi sikhathi asinikeza sona. uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu ukufuna eduzane, uNkulunkulu ufuna ukuhlala kuwe, nawe uhlale kuye, udle naye, naye adle nawe, usho njalo uJesu lapha kuyisambulo. Kodwa akakwazi ukuhlala endaweni engcolile, akakwazi ukuhlala ethempelini elingcolile. Ufuna indawo ibe clean. Lungisa indlela yenkosi, wenze imikhondo yayiqonde. Lungisa indlela yenkosi, lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Vuma isono sakho, uhlukane naso ukuze uthole umusa. Hayi, ngeke uthole uma ungahlukani naso. Ufihla isiphambeko sakhe, Izaga 28 verse 13, ngeke aphumelele. Mhlawumbe awuphumeleli nje ngokunezinto oyifihlile. Ufuna umsebenzi, awutholi, kunezinto ezifihlile. Ufuna lokho nalokho, awukutholi, ufihla izinto. Unjani umshado wakho? Uclean, muhle? Ayikho into ohlezi phezu kwayo? Ayikho into ohlezi phezu kwayo emshadweni wakho na? Owazi kahle ukuthi uma ingavela umshado uyaphela. Mina ngithi woza kuJesu, vuma isono sakho kuqala, woza sikhuleke nawe, sikhuleke nawe, simcela uNkulunkulu abe kanye nawe uma usudedela leyo mfihlo. Ungayidedeli wedwa, ngoba uyidedela wedwa isono ungasivumeli, uSathane uzodlala ngawe. Ayikho imfihlo ohlezi phezu kwayo emsebenzini khona, ayikho imfihlo ohlezi phezu kwayo ekhaya ke khona, noma bakuwona umshado, uliyini lo hlezi phezu kwayo? Mhlawumbe awulali ngisho ebusuku, siyakuhlupha isono sakho ngamaphupha amabi, noma uyibone lento isila. Woza kuJesu, uJesu uyakuthanda, uJesu Kristu inkosi. Udumo livele ligijime lishone kuBaba ezulwini. uJesu Kristu inkosi. Woza, musuhlala phezu kwezinto, ngoba kukho okufihliweyo okungayokwambulwa, nokusithekileyo okungayovela obala. Athi uJesu, lokho enikunyenyeza ezindlini emakamelweni kuyomenyezwa phezu kwezindlu. Ngakho woza kuJesu, uJesu uyakuthanda. Woza kuJesu, uJesu uyakuthanda. Sondela kuyena, sondela kuye, kuzokusiza lokho. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela siguqe sikhuleke, singene ezweni lenkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga isikhathi osipha sona. Ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo, ukhulume, uzambule. Ngiyakhuleka ngegama likaJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Muhle, muhle ngosuku lokuhlupheka, uyabazi abangabakhe. Uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Nahume 1 verse 7, uyabazi abaphephela kuyena. Asifundeke izwi lenkosi. WaseFilipi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uBaba. Besikhuluma ke kakhulu ngentandane, abefelokazi nabampofu. Inkonzo le uma ufuna ukubusiswa oyobusiswa ngayo. Uma nje wena uzizwa ukuthi ufuna isibusiso, yipha. Wathi uJesu sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Asidlule ku-Exodus 22 verse 22 kuya ku-24. Aniyukuhlupha umfelokazi nentandane. Uma ubahlupha nakanjani, bakhale kimi nakancane, ngiyakuzwa nokuzwa ukukhala kwabo. Ulaka lwami luyakuvutha, ngikubulale ngenkemba. Omkenu babe ngabafelokazi, abantwana benu babe zintandane. Ungabahluphi laba bantu, ungahluphi lolu hlobo, ngomhluphi umfelokazi, ungayihluphi intandane, ungamhluphi umpofu, mnakekele. Sengikusho kaningi, ngizokuphinda, isono sesicebi ukunganakekeli uLazaro. Okungukuthi ungamnakekeli umpofu kungahle kukuphonse esihogweni, kungase kukufake emlilweni ukungamnakekeli umpofu, njengoba ukumnakekela umpofu kungahle kukuphonse phakathi ezulwini. Ngani uJesu siyamthola ehlulela lapha kuverse kuMatthew 25, qala kuverse 31 mangaphazami. Uma eqhubeka uthi ngangilambile wangipha ukudla, ngangomile wangiphuzisa, ngangigula wangihambela. Bethi siwawukuphi inkosi? Athi lokho kwenze kwabancane ubukwenza kimi. Athi ngenani embusweni kaBaba nidle ifa enalilungisela umhlaba ungakasekelwa. Akukhulunywa ngezono lapho, kukhulunywa ngokupha. Yabona ukuthi ukupha kuvula amanye amasango ezulu, ngokunjalo ukuncishana kuyawavala. Yeka wena ukunaka umfelokazi uzobona, yeka wena ukunaka intandane, yeka wena ukunaka ompofu, angazongena kuliphi izulu. Asiyeke ku-Isaya lapho siqhubeka khona ku-Isaya 54 lapho sikhuluma khona ngabafelokazi. Ngizoqala kuverse 4 bese ngiyoma kuleli verse esigcine sikulona. Ungesabi ngokuba uyikujabha, ungabi namahloni ngokuba uyikujabhiswa, ngokubuya ukukhohlwa ihlazo lobusha bakho. Ungabe usawakhumbula amahloni obufelokazi bakho, ngokuba umenzi wakho ungumyeni wakho, nguJehova Sebawoti igama lakhe, ongcwele kaIsrayeli ungumhlengi wakho, uyakubizwa ngokuthi uNkulunkulu womhlaba wonke. Just imagine umyeni wakho uNkulunkulu womhlaba wonke. Hey, othi yahlupha inyama. Mina ngokubuka kwami, uma wena ungumfelokazi usulazi leli zwi, uyayibambezela uma uphinda ushada. Uhlulwa ukuyibamba, uyayibambezela ngenxa yenyama. Akusona isono, cha, ngiyaxoxa nje. Unelungelo lokushada ngoba indoda isifile. Kodwa uyazi ukuthi usuka kwi-promotion, ngikuthe i-promotion izolo, usuka kwi-promotion yokuba unkosikazi kaNkulunkulu ubuyela ebantwini ngenxa nje yenyama. Cha, kodwa ukhona nawe. Ngoba indoda yakho, umyeni wakho, uNkulunkulu uyobiza uthi uNkulunkulu womhlaba wonke. Just imagine. Verse 6, ngokuba uJehova ukubizile njengomfazi oshiyiweyo nodabukileyo emoyeni, umfazi obusha ukhona omalayo na, usho uNkulunkulu wakho. Verse 7, umzuzwana omncane ngakushiya, kepha ngobumnene obukhulu ngiyakukubutha. Ngentukuthelo echichimayo ngabusitheza ubuso bami kuwe isikhashana, kepha ngomusa ongapheliyo ngiyakukuhawukela, usho uJehova umhlengi wakho. Uxolo besidine lapho kizolo. Masiqhubeka noverse 9 uthi ngokuba lokhu kunjengezinsuku zikaNoah kimi, ngokuba njengalokho ngafunga ukuthi amanzi kaNoah awayokube sadlule emhlabeni, kanjalo sengifungile ukuthi angisayi kukuthukuthelela ngikusole. Isithembiso esingaka esivela kuNkulunkulu sethusa. Sibheke kumfelokazi, ngeke aphinde akuthukuthelele uNkulunkulu, ngeke aphinde akusole. Hayi ngoba uzokona, uzokwenza asebenze kuwe ukuthi ungabe usasenza isono. Phela mina ngikhuluma ngoNkulunkulu ozokugcwalisa ngamandla kaMoya oNgcwele, ozokufaka amandla ukuthi ungabe usasenza isono, angaphinde akusole, angaphinde akuthukuthelele. Yini wena uze ubone ngathi uNkulunkulu ukuthukuthelele? Yini lena oyenzile? Awuthembekanga kumyeni wakho onguNkulunkulu womhlaba wonke. Awuzange uthembeke. Thembeka kuNkulunkulu mama. Njengoba sekushilo ubaba wekhaya, uNkulunkulu uthembe wena ukuthi uzomkhulisela lezi zingane. Yena okwakhe ukuprovide imali, okwakhe ukuprovide zonke izinsiza ezokwenza ukuthi izingane zakho zikhule. Ngiyakhumbula nami ngikhuliswe umfelokazi. Ubaba wami washona ngimncane kakhulu. Sibathathe ekhaya basemva kwami bonke. Washona ngimncane ubaba, sakhuliswa umfelokazi. Umyeni wakhe kwakunguNkulunkulu womhlaba wonke. Sonke esikufunayo wayesitshela ukuthi asiguqe sikhuleke. Ngakufunda lapho ukukhuleka. And umkhuleko wami at that young age yayiphendulwa. Mabe ngitshela kusho ukuthi kwaku 3 years 4 years. Yayiphendulwa, kuthiwa ngangigijima ngifike ngigibele phezu kombhede, ngiguqe phezu kombhede ngobungane-ke ngithandaze. Liyashona ilanga, isiyenzekile leyo nto ebengiyicela kubona, bona basebethi hamba uye kuNkulunkulu. Indlela engikhuliswe ngayo. Lithi izwi lenkosi, khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe. Namhlanje kwenzakalani? Kufika loya leli alunga naleli lasekhaya lezwi naloya wasentabeni endlu kaJehova athi babonise abantu ukhuleke. Angihloniphe uNkulunkulu, awuphendule umkhuleko wami. Hey, uyazi uNkulunkulu awuphendule umkhuleko wami. Bazalwane bangcwele, awuphendule. Kanti waqala ngimncane. Khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe. Kodwa ke sikhuluma ngani? Ngabafelokazi. Nasi sethembiso esingimangalisayo esikuvesi 9, ngokuba lokhu kunjengezinsuku zikaNowa kimi, kusho uNkulunkulu. Ngokuba njengalokhu ngafunga ukuthi amanzi kaNowa awayekube esadlula emhlabeni, kanjalo sengifungile ukuthi angisayi kukuthukuthelela ngikusole. Ukhuluma nombafelokazi la uNkulunkulu. Wena okwakho ziphathe kahle ukuze ungaphinde uthukuthelele uNkulunkulu. Abese sidizelela kuvesi 10 lesethembiso sakhe, athi yebo, izintaba zingamuka namagquma angasuswa, kepha umusa wami awuyikumuka kuwe, nesivumelwano sami sokuthula asiyukususwa, usho uJehova okuhawukelayo. Wazobusiseka umfelokazi ebuhlungwini. Wazobusiseka umfelokazi ebuhlungwini. Ngifuna ukusho lokho ukuthi ubusiseke ebuhlungwini, ngoba unobuhlungu obuzwayo bokuthi ushiyiwe, kodwa kunesibusiso la ethi uNkulunkulu, izintaba zingamuka, amagquma angasuswa, kepha umusa wami awuyikumuka kuwe, nesivumelwano sami sokuthula siyokususwa kuwe, usho uJehova okuhawukelayo. Uyahawukela uNkulunkulu, uyahawukela uJehova Sebawoti. Okwakho nje sondela kuyena, zingcwelise, uzihlanze. Athi kuLevitikus 11 verse 44, yiba ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele. Zingcwelise mntaka baba, yiba ngofanele izulu, hlanzwa ngegazi likaJesu. Zingcwelise, ngiyacela. uNkulunkulu uzokusiza, uNkulunkulu uzoba nawe. Hawu, uNkulunkulu uyakuthanda. Thina kabanye ake sibanikezeni uthando abantu abampofu, banikezeni uthando. Ngenxa yesikhathi bengizodlula kwelinye ivesi elikhuluma ngokuthi nakekela abafelokazi, kodwa kungabi icala kokwezwe kwabezwe. Okungukuthini? Angithi uyambona ubaba uNsibande ubaba. Kuzothiwana seqhuqana negrosa isokumfelokazi. Yabona ukuthi kuyicala kwabezwe. So uma nginamandla angixoxisane nomama Nsibande phela. Bese ngithumela bese sivumelana naye angacabanga ukuthi ngiyamphamba. Bese yahamba yothenga ahambise kwamfelokazi. Angathi uthunywa ubaba uNsibande ngoba phela simunye sinyamanye, uzithume yena ukuze nomfelokazi angalingeki athi uyazi yanginaka le ndoda kamama Nsibande. Cha, asiyenze lento kodwa kungabi icala kokwezwe. Ngiyakholwa ngokulandelayo sizongena kuleyo nkonzo, kungabi icala kokwezwe. Ngiyafisa siguqe sikhuleke, simbonge uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu ophilayo. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngalenkonzo. Busisa ilona loyo lalele. Ngiyakhuleka ngegama lika Jesu kube loyo abe nokwazi ukuthi ngeke wena Nkosi umhluleli ohlulelwa ilenkonzo aseyizwile ngokwezwi lakho uJohn 12 verse 48. Siyabonga udumo lonke lungolwakho, uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo othi uJesu Kristu inkosi, ube nosuku oluhle.